Amahubo 37 uma kukhona ofundayo. Amahubo 37 cela sifundeni uverse 39. Angimboni umama wakasisi wakasibe. Ulovile namhlanje. Amen. Usasemakhaya. Amen. Amen. Verse 39. Siyafunda bazalwane incwadi yamahubo chapter 37 verse 39. Ukusindiswa kwabalungileyo kuvela kuJehova. Ukusindiswa kwabalungileyo kuvela kuJehova. Uyinqaba yabo esikhathini sokuhlupheka. Uyinqaba yabo esikhathi sokuhlupheka. Usifindele futhi. Ukusindiswa kwabalungileyo kuvela kuJehova. Ukusindiswa kwabalungileyo kuvela kuJehova. Uyinqaba yabo esikhathini sokuhlupheka. Uyinqaba yabo esikhathini sokuhlupheka. Sesinganisho bazalwane sonke lelithi sesizwile lisimple nje. Ngizocela silisho sonke mayesho sisho nemva kwakhe. Sicela siphinde socina. Ukusindiswa kwabalungileyo. Ukusindiswa kwabalungileyo Kuvela kuJehova. kuvela kuJehova. Uyinqaba yabo esikhathini sokuhlupheka. Asikakasho sonke khona osathuli nje ngazi ke befuna simlande naye ke. Cela siphinde futhi. Ukusindiswa kwabalungileyo. Ukusindiswa kwabalungileyo Kuvela kuJehova. kuvela kuJehova. Uyinqaba yabo esikhathini sokuhlupheka. Ngicela ke manje uncengo umakhelwane uthi makhelwane ngicela usho. Ngoba manje siphinde yiwena usiphinde. Ngiyacela makhelwane isho. Isho makhelwane ngoba uzoleke imfundo sethi asiphinde ngenxa yakho. Vele nje usho lento okushiwoyo. Ukusindiswa kwabalungileyo. Ukusindiswa kwabalungileyo Kuvela kuJehova. kuvela kuJehova. Uyinqaba Uyinqaba yabo esikhathini sokuhlupheka. Baba siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla liphilile baba wethu oyingcwele libukhali inhlangothi zombini liyahlaba lohlula ithambo nomongo Thixo wethu oyingcwele wena wathetha ngalo nasemini silindele oko ukuthethayo ukuthi uNkulunkulu wethu onamandla onke sesihleli etafileni sesilindele ukuthetha kwakho njengomzali usole uyale usifundise usikhulise ngalo izwi lakho thetha ngathi uyaqala ke Thixo wethu uthethe ngathi uyagqibela ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha amen. Amen. Noma singawavala amaBhayibheli ethu egameni likaJesu. Ngike ngivele ngifunde ivesi elilodwa kanje. Mhlawumbe amanye meqhamuka ngizowakhotha mina ngiwasho mina. Mawushesha ubhale phansi noma ngendlela kodwa ke mina yami indlela iyona lokuvele ngihambe. Ngibonile umfundisi yena uyachaza kahle yabo. Ukheya uvela 317 give 2025 kanjalo yabo. Mina ngike vele ngihambe nje base sifundile nje ngizawuthi amanye sowakhotha ngendlela siqhubeka. Isikhathi sami mhlawumbe kuzoba 10 minutes. Amen. Ukhona osakhumbula ivesi vele thina besifunde. Alikhe linye wasalwane. uJehova insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Uyinqaba yabo ngosuku lwenhlupheko. Amen. Ihubo lika David leli ubhala nje esekhulile la mawuqale nje na wonke u37 usinikeza isithombe sabazalwane ukuthi ba frustrated abazalwane bahlangahlangene emqondweni ngenxa yokuthi khona izinto ababona abantu abangakholwa beyithola bona bengasitholi. Yes. So muyiqala nje uverse 1 ichaza leyo nto lekubazalwane ukuthi ungadideki noma ubona ongakholwa ephumelele endleleni yakhe. Ungakhathazeki ngaye. Njobe engakholwa uzophakama kodwa futhi kuyobuye kushabalale kuyobuye kuphele. Praise the Lord. Usinikeza lento yokuthembela kuNkulunkulu, usinikeza lento yokuzicommita kuNkulunkulu, usinikeza lento ukuthi ubambelele kuNkulunkulu uqinisele njalo, ungabuki okuseceleni. So nje incwadi yonke ya 37 izosinikeza nje lelo themba. Ngitheme ngifunda nalapha kwa verse 10 kuyasho ukuthi a little while a wicked will be no more. Futhi noma ngababona bengathi bayaphakama kodwa bayobine baphele futhi laba wicked. Bayahamba bagcwalisa umhlaba kodwa futhi baphinde bashabalala. Kodwa wena njengomntwana kaNkulunkulu
of your ground uNkulunkulu. Oh yes, Lord. Wahamba naye kwaze kwagcina kufike la khona ku verse 39. La isethi but the salvation ngoba lapha ngaphezulu kuvela engazuthi indlela zokuphumelela lezi abantu abangakhona. Kodwa lo salvation usho indlela, a way out for a righteous person. Insindiso kolungileyo. Olungileyo angabuki njengoba desha umfundisi uthi khona indlela ezikhona ezisheshayo. Sokuthwala nozokwenza ungabuki lezo zinto. Wena olwakho usindiso, your salvation comes from the Lord. Yes. Usho njalo uMateyu 37. Ukusindiswa kolungileyo kuvela kuJehova. Amen. Ukusindiswa kolungileyo. Oh yes. Okusho nolungileyo ngelinye ilanga uyafika la khona edinga ukusindiswa khona. Yes. Noma ungalunga kodwa khona isikhathi la khona udinga uNkulunkulu, uNkulunkulu ungenelela kule meko. Noma ulungile righteous person, but there are times la khona udinga ukuthi uNkulunkulu kunemeko engibhekene nayo. Oh yes. Kunemeko uNkulunkulu engibhekene nayo, ngidinga yo salvation, ngidinga ukusindiswa kwakho. Lithi iBhayibheli ukusindiswa kolungileyo kuvela kuJehova. Amen. Sengiqedile bazalwane. Ngamanye amazwi umulungile fanele siphume la sesazi ukuthi ayikho enye indlela Oh yes. oyophumelela ngayo. Hallelujah. Uma nje uwolungileyo, if you are a righteous person, engikhuluma kena nongilalela ekhaya, ayikho enye indlela uNkulunkulu asibekele yona. Iyovela kuJehova kuphela. Jesus. Ngoba insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Uyena futhi oyinqaba. Hallelujah. Ezikhathi zenhlupheko. Amen. Nolungileyo uyafikelwa izikhathi zenhlupheko. Kodwa kunenqaba, there's a stronghold. Yabo mangasubisele insika le. Iyona nale ibambele tene. Ngisho ngayibuyisa lezi esemaceleni kodwa khona ongafanele uyithini. Ngoba mawusuthi into eyona usubisa yonke into. Yes. Kunjalo. Nalesikhathi kuyi trouble left and right. Bazalwane. Hallelujah. Kubheda yonke into. Amen. Kubheda emsebenzini uthi uyafika nasekhaya kuyabheda, uthi uyesontweni kuyabheda. Jesus. Kodwa kunenqaba. Olungileyo afika phephele kuyona. Ithela sithi he is a strength in times of trouble. Hallelujah. Yile asifika sithole khona istrength sethu kuJehova. Asinayo enye indawo. Nomile umi ngenxa kaJehova. Nohambayo uhamba ngenxa kaJehova. Nohlabelelayo uhlabelela ngenxa kaJehova. Nobongayo ubonga ngenxa asinayo enye indlela of salvation. Olungileyo nje bazalwane. Olungileyo insindiso yakhe ivela kuJehova. Ngicela simakele lezi zinto ezu3. Amen. Ngale nkathi uwolungileyo kubonakala ngazuthi insindiso kaJehova ayikaveli. Ngenzele lezi zinto ezu3. Gada indlela okhuluma ngayo. Gada indlela okhuluma ngayo. Khona abantu abathi mebe kuyimeko, khona abantu abathi mebe kuyinkinga. Kuphele kubona ukuthi insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Abe nento ethi umzalwane, hey akangazi mina ngizomtshela. No. Insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Ngamanye amazwi ezinye izinto usathane uzenza zidelay ngenxa ukuthi ufuna kuze kufike la khona kukhona into oyikhulumayo ezophikisana nokuthi insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Kube sengazi ukuthi khona into ongayisho kangcono. Kube ngathi khona into ongayilungisa ngokukhuluma kwakho. Animbonanga yini uMoses mabezodlula olwandle olubovu 14:14 usuzobhala incwadi ngisho u14:14 lithi iBhayibheli bathi mebephuma eGibhithe kanti bazohamba kufike la khona kunolwandle olubovu. Nanti ulwandle olubovu phambi kwabo, nangu uFaro uyabalandela. Olungileyo insindiso yakhe ivela kuJehova. Akasenayo enye option. Into uNkulunkulu abanikeza yona ugcina before bahamba wathi 14:14 Moses tshela abantu bathule mina ngizobalwela. Bakufundo usheshise muzosheshisa. Bathule mina ngizobalwela 14:14 kaExodus. Ngamnamazwi uma wazi ukuthi insindiso yakhe ivela kuJehova, mawuzokhuluma iba nesho
ukuthi into oyikhulumayo i-align with the word. Ngoba kunokwenzeka ukhulume into esimeni kanti bekuvele kugada ukuthi khuluma ukuze insindiso yakho ingaveli kuJehova. Hey bazalwane, uthulile. Hallelujah. Siyafunda bazalwane Exodus 14 verse 14. uJehova uza kunilwela nothula nina. Nothula nina. Hallelujah. Asikhulumi bazalwane okunegative. Oh yes. Asikhulumi izinto eziphambene nezwi. Mawuyimeko tshela imeko namhlanje ukuthi insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Angizokhuluma lokho engikubonayo, angizokhuluma engikuzwayo. Kodwa insindiso yami ivela kuJehova. Wathandaza uZakhariya. Yabona ingelosi ukuthi ngoba akakholwa noma umpriest. Luka chapter 1 noma umpriest uZakhariya kodwa ingelosi mayithi Zakhariya umkhuleko lo uthandazayo ukuthi awunamntwana for many years. Khuleka usuzomthola umntwana wangabazi uZakhariya wangakholwa. Lithi iBhayibheli layithi ingelosi ayindoda ngoba awukholwa. Kunokwenzeka kube khona imfihlakalo nebhidani solid ezowenzekala ngoba ngisenza idoubt kuwena. Kanti insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Manje mayivela kuJehova kufanele kube khona okuphikisana newili kaNkulunkulu. Yathi ingelosi kuye ngoba ndoda ngathi uthi une doubt. Unkosikazi wakho usekhulelwe kodwa ngenxa ukuthi wena lento engiyikhulumayo uyizwa kahle kunokwenzeka ukukhulume. Kuabotheke ingane. Bazalwane. Kunokwenzeka Zakhariya ukhulume into ezo abotha lento esesikade sikhulekela. Yathi ingelosi yazokwenza njani ke manje uzothula for 9 months ungakwazi ukukhuluma uze kuzalwe ingane ngoba sivala lento uthi ungakhulumi. Hallelujah. Asizophela bazalwane sikuthandazela kanti inkinga noma sesikubekile izandla mawuphuma ngomnyaka ukuthi siyahlupheka. Hawu ngiyakhula, hawu isifo sami. Hayi bazalwane, asikho isifo sakho. Hallelujah. Manje umfundisi uzoloku ethandazele nomuntu oyedwa njalo ngoba noma esemthandazelile kodwa izinto ayikhulumayo ziabhotha into ekade itshalwa kuyena. Hallelujah. Izinto ezenziwa kuwena ngefaith uyibulale ngokukhuluma. My God. Khuluma into ezo abhotha uNkulunkulu ezimfundise eshumela la khona into eyenzekalayo inyobheli. Khona into eyenzeka oyikhulelwayo oyizwayo. Amandla ngokukhuluma kwakho uyabhotha. Hayi. Yini engashiwo mhlongo egqoke iskipa sakhe. Yena uyitshela ukuthi usuyabulala yonke. Athi uNkulunkulu ithi ingelosi kuyena uzohlala ke ndoda for 9 months ungakhulumi. Manje njoba isho kanje ingelosi babo babili nengelosi ethempelini uyonxusa. Bamlindile abantu. Kwenzeka isimanga kalela la ngoba kuthiwa yathi mayiphuma indoda kaNkulunkulu yabonakala ishaya ama sign language. Yeah. Kwenze kanjani ndoda? Akusakhulumeki. Singaki izinto ezakhulunywa kwena wayizwa lento ukuthi inamandla ngiyitholile. Waya koyiphonza noRong wabulala lento. Usuyizwile ukuthi inamandla lento kodwa ufika wayikhuluma nabaRong kwindlela okhulume ngayo. Uma ukhuluma lithi iBhayibheli amandla okuphila nawo okufa asolumini lakho. 18 Matthew konke likubophe emhlabeni. Sesathandaza. Kuboshiwe nasezulwini. Ngamanye amazwi khona izinto esingathandazela zona la. Siyigade ngempela on the spiritual realms. Ukuthi awukayiboni wena on the physical. Ngenxa spiritual on the physical with abothe. Kanti besezehlile. Bazalwane kube benikhona. Wathandaza uDaniel 21 days yehlile impendulo. Khona izinto ezehlikayo nathi wena awukayibambi ngesandla. Ungathixo ukuthi awukayibambi nginako. Ungathixo ukuthi awukayibona unayo. Hambela phezulu manje unayo. Wena ufuna ukuzuyibone. Bonke abakholwa ngokubona kubona ukholwa lo. Ukholwa into engekho. Mawusukholwa ukuthi usuyibonile, that's not faith. But faith is to believe into engekho.
sengiyibambile nomsebenzi wami sekowami ekuphela u2025 imeko yami nje uyikhola uqala ubehave sokwayo angiyeke okwesibili ngicela ungenzele kona kati nje la okhuluma ngayo ngoba insindiso elungileyo ivela kuJehova ngicela wenze nje ube consistent ube firm ugcile ungabi umzalwane othi kanje ngoba inhloso yesimo esokuthi sikwenze uthi kanje Amen. uma usathane lethi simo ufuna ukuthi uthi kanje wena azinto eyodwa insindiso yolungileyo ivela kuJehova uyinqaba yabo ngosuku lwenhlupheko uphelele lapho ungabi umzalwane ohamba up and down ngamanye amazwi ngisho ukuthini ngisho ukuthi uDaniel kwathi mekuthiwa Daniel ngoba ubonakala uthandaza omunye uNkulunkulu ukuze sikubambe angabe satholakala umuntu othandazayo mekwabonakala umuntu ethandaza abanye uNkulunkulu uzobanjwa sasasonke isitori lithi iBhayibheli uDaniel continued asifunde ngendlela ayenza ngayo akashintshanga Daniel chapter 6 verse 10 akashintshanga ungabi umzalwane ocontrolwa izimo ngamanye amazwi ngishina ungavuthiswa isimo obhekene naso you are too big than that ungabi umzalwane ovuthiswa ukuthi nangu usathane ufike ngenyawo lapha kwambazane qathatha ingane isidla amajaji usuya awusalove emthandazweni usuya faster uma uthandaza usalele uthandaza ukhale ngenxa yesimo that is not the true genuine way of a believer wena umuntu okukholwa ungabonakala ukuthi njengoba uthandaza ngenxa uthola isimo odlula kusona Amen. ngoba leso simo asina effect kuwena Hallelujah. Sifuna bazalwane Daniel chapter 6 verse 10. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Esezwile ukuthi sekushiwo kwathiwa singabe sakhuleka yes. Wangena endlini yakhe amafastelo ekamelo lakhe. Waqhubeka wangena endlini yakhe. Hallelujah. Amafastelo ekamelo lakhe ayevulekile. Amafastelo okay njoba before engakabanjwa ukuthi uyathandaza amafastelo evele evulekile. Wathi angizokwenza ukuthi ngifihle manje. Ngoba sekuthiwa abantu abangathandazi. Noma sekuthiwe asingathandazi akubazalwane. Hallelujah. Noma sekuthiwe asingathandazi I'm not going to do this secretly. Angeke ngize ngifihle ukuthi ngisaqhubeka ngiyayenza lento. Angeke ngize ngifihle ukuthi ngiyenze khosombe la ngifihla khona noma sekushiwa kwathi wayenziwa ngizovula amafastela abhekise eJerusalem kubonakale ukuthi ngisayenza lento. Hallelujah. Yes. Ayevulekile ebhekise eJerusalem. Ebhekise eJerusalem. Waguqa ngamadolo. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku okay bamba waguqa ngamadolo kathathu ngosuku 3 times a day wayethandaza yes. Wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Lizwi. Amen. Meaning ukuthi umbiko usutheni awenzi uDaniel ukuthi athi ngoba bengithandaza kathathu angithandaze ka6 ngoba manje kunento esiphakeme. Yeah. Lama message ahambe eshiwo kuma group esibona wo WhatsApp ukuthi bazole kunesithi esisikhona asithi ukuxila kancane asithi ukuye ejuleni bukephi before isimo sithubukeke ejuleni ngenxa yesimo usuye ejuleni ngamanye amazwi khona kwakho kuweak ngoba usathana uyakucontrol ukuthi awuthi ngimise ejuleni awuthi ngimlande ejuleni awuthi ngimise ejuleni sina sabantu bokuhlala ejuleni simo onosimo sitholakala ejuleni asicontrolwa angizovuka ebusuku ngo12 uthandazo ngoba sengisuthi usuyathakatha wena ngoba sengisuthi nangu usibangane kwenza ukuthi sengivuka ngo12 izomhlula leyo nto ngoba uzoshona uzofa mase into ongayijwayele ayivele eswini sakho. Hallelujah. Shela phaya wena fanele wenze lokhu okuqhumuka eswini sakho Hallelujah. lithi iBhayibheli lapha kuJohn chapter 4 okholwa yizwi njengoba
ngokusho kwembhalo eswini sakhe kuyogobhoza imifula yamanzi ngamanye amazwi kunemfula ehlezi igobhoza kuwena ukuthi bazalwane uNkulunkulu akasibulalela abazalwane abakhonza ngezimo bayahlupha endleleni fanele uvele umfundi ebusweni ukuthi ukuthi khona inkinga ekhona khona inkinga ekhona namhlanje mhlazane ku-right uyabona ukuthi hayi ku-right hayi ku-right-ke namhlanje waze wawika umzalwane thina sabantu bokuthi uphume endlini ukuthi unomyeni okushayayo ekushaye ngempama wakukhahlela ngonyaweni neno wawosakazeka ngomnyango womsithele ufike endlini uthi ungcwele akwenzekanga lutho ikhuluma into ejulile ikhuluma into enzima thina sinenze njani la ekhaya kwenziwa njani eCrossroad umzalwane wethu hayi mina nginenkinga ngicela ukuhlala phansi ngoba ingane yami isiqala amagrasi naleso simo sokuthi ngisebenze engaxoshwe emsebenzini nomfundisi athi somkhulula namhlanje usisi athi wahlale phansi ngoba niyazi bazalwane ukuthi usanda ukushonela uzohlala phansi angasebenzi hey noma sishonelo noma kunjani thina sabantu abanomlilo ongaqini asitinywa lutho uzabangala ukuthi kanti kwenzeke njani kulo muntu ngithi ngivala la avuke ngala ngithi ngivala ngala asivalwa asicindezelwa inamandla into esiphethe angifuni mina nabantu abambe bekhala ngobunzima bendlela hey ozufakaze nsinceku ozufakaze insizwa hayi ubunzima bendlela angisho nje ikhale ngomzima bendlela ikhale ngomnyuka kwayo kanti ubani ohamba lendlela alitheni izwi likaNkulunkulu alishongo yini ukuthi bonke abasindwayo nabakhatheleyo abeze kuwe yena uzobathwalela bazalwane ngesikhuluma imfihlo sinezimeke esibhekene nazo kuneyinkinga esibhekene nazo esingahlala phansi sixoxele ngazo ukhaya kodwa mase siNkulunkulu asikho sithwalelwe khona osithwalelayo ukhona yini umuntu edusuku ngokukhathazeka usho njalo umuntu chapter 6 ukhona yini umuntu edusuku ephileni kwakhe ngokuthi ukhathazekile wathi Nkosi naku nalonyaka uyaphela umsebenzi wami nawo ngeke ngathi ukhathazeka ikhona yini into kuyihedayo ngoba insindiso yolungileyo ivela kuJehova wena olungileyo ithi iway out yakhe iyovela kuNkulunkulu iway out yakhe iyovela kuNkulunkulu ngisho mina angazi bazalwane angazi kodwa ngendlela ngendlela uNkulunkulu engimanda sendawana engimkholwa ngayo kwesinye isikhathi kuhle siyayikhulekela nemsebenzi sikhulekele nemshado hey bazalwane amen nizokuthola konke lokho uNkulunkulu uzonipha kona kodwa ngiyamthanda uNkulunkulu uma uhamba naye endleleni uze kufike la khona noma uyithandazela into yakho ungayithandazeli into yakho uzugongobale kuyona cathi ukuthi usubukhopho kuyona usuyomela kuyona noma kezongana ngikhuluma kwi-higher grade ungayithandazeli into yakho cathi ukuthi lo muntu ushuthi kuyoze kujilizwe leli tende ngoba akasuki kulento umile kulento no bazalwane asilona lelo hlobo fine kuhle ukuthola umsebenzi uthandazela umsebenzi kodwa kuze kufika la isikhathi uthi khona Nkosi noma ngathiwa ke mhlawumbe ungibizela ngoba alishoni ilanga ngingadlanga angilali ngingadlile mhlawumbe kama ukuthi ulala ungadlile kuze kuphele inyanga ngase kodwa ngoba uNkulunkulu uyenza ukuthi umuhle futhi njengoba sila wena ubonakala ukuthi awusebenzi njengoba sila futhi uyafana nathi haleluya manje yini ngoba insindiso yolungileyo ivela kuJehova ukhathazwa yini awuloni iphara awugqoki into engijabukile awunaphuma uweka mnandi ugezile ukhathazwe yini ngoba insindiso yolungileyo ivela kuJehova wena kunento yakhe elungiswayo
ophewayo. Amen. Ubani lana uJeremiya 11:29 nginemicabango emihle ngawe. Shela bahasaya. Nginemicabango emihle uzukhathazeka. Nkosi. Uyobamba umshado, uyobamba kuze kucace ukuthi phela lento ibambile phela kahle kahle. Asikhulumi iqiniso ayikho. Uyoyibamba lento. Ubona ngathi cha umzalwane useyibambe ngenyama le. Sithi simisa iprayer. Sifike ibhuku esilapha lithi hey akukomthandazo ozokwenziwa la. Tshela labantu bakho baphuma. Kubonakala ukuthi lento uyibambile yena umzalwane kodwa uyibambe ngamasiko. Iyamkhunyuka. Hey Nkosi yami. Ngizama ukunciphisa ama-prayer items mfundisi. Usho sisikhathi kumele uvele wazi nje into eyodwa. Uthi insindiso elungileyo ivela kuJehova. Mawukuthi inkosi lomshado wami wangikhethele wona. Angiyithandi le ndlela yokuphila. Akwenze kokodwa mangiphuma ngiphume mangihlala ngihlale kodwa mangihlala ngihlale kahle. Angifuni ukuhlala ngokubalisa. Kukaca uphume lobala. Uphila into eqondile. Yabona ke indaba. Manje bazalwane siyibonele kuyena lento. Hebrews 13:8 uthe he is the same yesterday, today and forever. Ngamanye amazwi uJesu bekuyena izolo. Usawuyena namhlanje. Futhi nakusasa kuzobe kuyena. Iphinde ithi lento futhi manje uJesu ubuyizolo usemgqibelweni. Manje ukanye nathi ngesonto. Futhi manje usemsombulweni. At the same time. Ngamanye amazwi konke bekwenzeka izolo uawe ngakho. Nakwenzeka manje uyabona. Nokuzokwenzeka kusasa usekhona uyalungisa. Lokho amdedelayo wena ukuthi ufike khona kumsombuluko usafika yena kuqala. Ube belikhona ngivele ngihambe. Lokho amdedela kukhona ukuthi ufike kumsombuluko. Azinto eyodwa ithi baba ngiyabonga ukuthi sengiyafika kumsombuluko. Bazalwane. Wethu. Sengiyathandaza. Baba ngiyabonga ukuthi sengifikile kumsombuluko. Kodwa ngibonga into eyodwa. Ukuthi before ngifike kumsombuluko wena bukho. Ena. Asithuswe ilutho. Masifika sukwini olusha sithuswa ilutho ngoba he is the same yesterday, today and forever. Asithuswa ilutho. Sifika nje siye nosukwini olusha siyabonga ukuthi this is a day that the Lord has made. And I shall rejoice. Ngoba kusiko lokwethu ukhala lokwethu rejoice. Umzalwane akhathazeke ngosuku lakusasa. Akhathazeke ngosuku engathi uthi umnikazi wosuku bengekho. Akhathazeke umzalwane ngo usufikile yabona nje ngathi ulala. Yomane. Hey. Noma ngikhuluma isiday right. Uyongicorrect. Lithi iBhayibheli uma uNkulunkulu abathandayo ubahlelela isinkwa. Kanti ngelasi ulele ebusuku uNkulunkulu uyahamba futhi mevuka lo mzalwane nasi isinkwa zosithola. Obani ukhathazeka insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Asizwele asenze lutho ngakwenza amandla. Wena kwakho unikele impilo yakho kuyena. Awubuzi ukuthi inkosi ngoba nginale nkinga ngizoyina haye. Wena ngasideo usolungileyo. Awungabe usakhuluma lutho. Yabona lokukhuluma kwa connection. Usenze ukuthi ngazi noma connection yesisi. Ngoba ngiyabasaba abantu abasukumiswa kanje. Athi uNkulunkulu esemenzelile umuntu into. Kodwa ubonzi kunzima umzalwane ufakaza ngoba uyazi ukuthi noma etholile ayiveli kuNkulunkulu 100% le. Yebo. Angimbonanga uNkulunkulu evela. Angibonanga iprovision kaNkulunkulu. Into engiyenzile kube khona uconnection wangakhuluma nomfowethu wangisiza manje uyasaba ukuthi
hey phela ngithembekile kuNkulunkulu wami nje ngizothi awu Jesu ngenze kodwa inhliziyo iyasho ukuthi uyazi kanti ukopela noma uyazi ukuthi uNkulunkulu sibani noma uyazi kanti wenza ukuthi I'm trying. Hallelujah. Uyazi umzami, I'm just making an example. Uthi khona abantu ngempela uthi waza phela uzobona. Waza hayi. Awu Jesu. Khona isikhathi la khona ukubone khona uthi hayi indlela yokuphuma lapha bafuthu benginayo. It can only be God. Yes. It can lapha ya. It can only be God. There's akukho yabo lapha option enye yokuphuma bingasekho. Yabo. Ubufakazi phela bazalwane it's not the words you say. Amen. But umsebenzi owenzeke enhlizweni. Amen. God. That's the testimony. Ubufakazi akubona ukuthi bazalwane elithi hallelujah hallelujah. Kunkulunkulu sengithelele nayo imoto. It's not the words. Kodwa ukuthola imoto wazi ukuthi mina kahle kahle mhlawumbe mina oqala ekhaya. Amen. Kuyifamily engiphuma kuyona akekho ngoba Yes. kwayile moto bazalwane ngiyithole ngingaqualify. Amen. Yabona ke yonke le nto iya lapha ejuleni kwenhliziyo yilobo ibona ubufakazi not the words you say. Hallelujah. Ngingasho ukuthi mama usibiya ngiyakuthanda it's just words. Kodwa phela uma ngithi ngiyakuthanda kubo ile yanto esuka enhlizweni. Amen. Kube nama actions ka Capitec. So it's not just words. It's not just words. Abazane baphele emazwini kodwa lento yenzeni enhlizweni yakho. Hallelujah. Kwenze thina ngathi silalela lokakujula kwenhliziyo. Hallelujah. Yabona khona bangayizwa into engisho. Iyazwakala. Yes. Amen. Akenze isibonelo nje mhlambe khona umzalwane mhlambe obe nenkinga. Mhlambe wa ratio. It's not just about coming ukuthi yena. Bazalwane ke ngitheke ihlalele ngibukela isibaya bangena abafana abawu3 kodwa omunye kodwa ingane ngathi esho uzwa kusuka enhlizweni yakhe all the pain, all the suffering, konke lokusaba konke le yanto ngathi uzwa uyadlula ekutheni uthini kodwa nigcina semxhumana ngeenhliziyo. Hallelujah. Amen. It's too deep. Amen. Kodwa nigcina seniconnectana kulobufakazi abushoyo ugcina usukule yameko yakhe. Yeah. Abanye mebefakaza kanjalo nigcina senibona bonke abantu abasendlini bekhala. Amen. Bakhalisa ukuthi they are feeling le abayifiliswa amagama kodwa bayifiliswa ukuthi la isuka khona enhlizweni. Hallelujah. Insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Asivaleni ngokuthi la bazalwane njengoba kuthiwa insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Kusho ukuthi siswami ayikho neyodwa into wena ozoyenza. Wena okwakho ukuthembela kuyena. Yes. That's all. Ukuthembela kwakho kuyena kusho ukuthi awubind awu break awenzi lutho ukuthi ayingenzeki into. Hey. Amen. Yazi noma sithi kakhulu into. Awusho ma ukuthi akungenzeki. Kodwa ukuthembela kwakho kuJehova ukuthi insindiso ivela kuyena. Uba umuntu othi inkosi. Daniel chapter 3. I think it's verse 18. Amen. Bazothathwa labafana abathathu baphoswe esithandeni somlilo. Bathi ke labafana ku-chapter 3 verse 18 noma kungathiwa Nkosi ayisikhipanga emlilweni. Amen. Kodwa kuyohlala kwaseka. Uthi kwaba khona abafana abathathu. Insindiso yolungileyo ivela kuJehova even nalapha. Lapho noma umzalwane uba nento ethi kulungileke sikhulumile saze sanikela saze saprofetha sathi ngeke liphele lesonto kungenzeka ukuthi noma Nkosi kungenzekanga. Hallelujah. Amen. Kodwa kuyohlala kwaseka. Amen. Kuyohlala kwaseka. Ngamanye amazwi bazalwane sisho ukuthi lento kaNkulunkulu sizofela kuyona. Hallelujah. Ngoba insindiso asizoyifuna kwenye indawo. Kodwa
kodwa insindiso yethu ivela kuJehova. Noma yena uthandile ukusindisa noma akathandanga ukusindisa kodwa yini into esiyaziyo. Insindiso yethu asiyoyamkela kwenye indawo. Ivela kuJehova. Wabhala umpostoli Pawula kwabaseFilipi chapter 1 I think it's verse 27. Uthi kumina usisho yena uPawula kumina ukuphila kuKristu nokufa ke kuyinzuzo. Ngamnyama uthi uPawuli lento engiyiphilayo sengifike la khona ngithi uma ngiphila so long as ngiphila kuzovela uJesu kuzokhazimisa uChrist. Ayikho enye into ezopraise nezophakamisa enye into ngaphandle kwaJesu. Noma ngathiwa ke kubiza ukuthi kufika la ngifa khona nabo ukufa kuyinzuzo ngoba sengiyohlala naye. Haleluya. Manje ngeke bazalwane kuhambeke kahle endleleni uma sizomkhonza uNkulunkulu sinama options. Ngeke kuhambeke kahle endleleni uma sizomkholwa sinama options. Yabona nje mfundisi njengoba dubala la insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Amen. Ivela kuJehova. Amen. Konke lokho okubalayo yazi ukuthi uNkulunkulu unako konke osuka ngakwenza konke akuqede. Amen. In one day. Yes. Akwenze konke akuqede. Ngoba insindiso ivela kuJehova. Yolungileyo ivela kuJehova. Sasizweli. Ngisho ngathiwa usesimeni la khona esiphushayo emlilweni. Yabona ke leso bhekene ngaso manje sikufaka phakathi emlilweni awuphumi uyofa. Kodwa uthi Nkosi angeke ngize ngifune ukuzibalekela mina ngokwami. Ayikho enye indlela engizoyizama. Kodwa konke okwami ngiyazi ukuthi if ikhona indlela yokuphuma la ngizoyithola kuwena. Haleluya. Asho njalo amaHubo 37 verse 39. Insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Uyena oyinqaba osuku lwexhubeko. Cela singeze nawo zethu. Siyathandaza. Sizoba lona luvela ke usizo lwami bazalwane ke usizo lwami usizo lwami bazalwane usizo lwami Jesu usizo lwami luvela lona insindiso yolungileyo ivela kuJehova. Baba ngisawukhuluma okunye okumelene nezwi lakho. Baba ngizowufala mawuthi ngiyafa. Angizoba nayo enye indawo engizobheka kulo usizo. Kodwa usizo lwami luzovela kuJehova. Okokuthina mase siyathandaza. Usizo lwami bazalwane luvela lona usizo. Usizo lwami. Usizo lwami luvela. Siyabonga. Lithi izwi lakho usizo lwethu luvela